Umdlali wasesiswini weMamelodi Sundowns uTebogo Mokoena usamile kwelokuthi ukusayina inkontileka entsha ende kuleli qembu akulona uphawu lokuthi amathemba akhe okuyodlala phesheya aseshabelele ngokuphelele. Ama-Brazilians aqinisekise emasontweni amabili edlule ukuthi lo mdlali weBafana Bafana ugcine evumile ukuhlala eKlokop kuze kube ukungenani u-2029. Uqeda ukuqagela ngekusasa lomdlali phakathi kwentshisekelo evele eNyakatho Afrika, esifundeni saseGulf nase-Europe kulandela ukudlala kahle ku-African Cup of Nations ekuqaleni kwalonyaka neqembu lesizwe. iBafana ifike ekhaya nendondo yethusi, kwathi uMokoena kanye nozakwabo abambalwa bavela bangena ohlwini labadlali abafunwa amaklabhu aphesheya kwezilwandle. Ebuza ukuthi ngabe seliphelile yini iphupho, uMokoena usheshe waveza ukuthi asekhona amathuba okumbona enyakaza. Ngijabule ngokuba seklabhini, isizathu esenza ngisayine inkontileka ingoba ngiyawazi umsebenzi futhi ngifuna ukuba yingxenye yawo. Kube yisinqumo esilula kumina ukuhlala lapha ngoba sisenayo i-FIFA Club World Cup, sisene-CAF Champions League futhi sisenayo i-African Football League futhi ngisenayo iBafana Bafana eceleni, kusho lo mdlali. iSundowns yathenga uMokoena ezimpangeni zayo zaseTshwane SuperSport United ngoJanuwari 2022 ngesikhathi lo mdlali wasesiswini esabhekwe amaqembu ambalwa ase-Europe. Yize kube nokungaboni ngasolinye phakathi kwekhempi yomdlali neSundowns ngesikhathi kuxoxisana ngezinkontileka, kukholakala ukuthi uMokoena wagcina esayine ngesithembiso sokuthi uma kukhona isithembiso sangampela, ikakhulukazi ngemuva kweClub World Cup ngonyaka ozayo, kusho ukuthi iSundowns ngeke ime endleleni yakhe. Ake sibone ukuthi kuzokwenzakalani ngonyaka ozayo, kwengeza uMokoena.